kuvele kungezwakali emuva. Ngiyanibingelela abazalwane nonke ngikhundla zenu egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Kuthiwa ngizobingelela ngumamyeni wakwaNsibande. Ngihamba namadodakazi lapha, hamba nendodakazi nomzukulu nalobaba nimbonayo. Nomzukulu khona umzukulu odumile ekhaya lethu uye lo ehamba naye. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Bazalwane, ngihlezi la phansi ngilalela iyouth, kuthiwa young adult yasothongathi. Bathi lokhu abakushoyo batshele thina bazalwane. Inhlizweni yami ivuka ukuthi yilo lelizwe losehlulele. Kukhona abangazi ukuthi kukhona uGenesis no-Exodus, abangazi ukuthi kwaze kwenzeka kanjani sekuvele lokho. Kodwa uNkulunkulu namhlanje usifundisa lokho. Ngiyabheka nje ukuthi amazwi kade bewakhuluma la iwona besiwazele sisuke endaweni esisuka kuzona. Kodwa ngoba manje sesakrema ukuthi kufanele kube nomuntu ozokhuluma afundiswe ishumayelo, asize singakulalela. Ngilalela ubaba Emila ethi noma kungathiwa bekungeyikho-ke lokhu esasikutshele khona, kodwa ngiseyikusuka. Ngisho njalo-ke nabazalwane ukuthi ngiyathandwa ngingebani. uNkulunkulu nami wangibona nje ngifanele ukuthi angithande mina noma ngingathandi. Ngike ngasho kwenye inkonzo ukuthi ngibuya la ngasengideliwe khona, ngibuya la ngangingathandwa khona. Ngiyakhumbula emsebenzini engayingawusebenza kwake kwaba nesikhathi la kwakuye ukuthi ekuseni umphathi wami angibize, kwayisihlobo sasekhaya, kwayisihlobo sasomndeni kahle kahle. Angibize athi angeke kube yilutho. Every morning sizothi sireport endaweni esisebenza kuzona, sibuya echapel enkonzweni. Angibizele office athi ngeke kube yilutho. Ngicela ukuthi ngeke kube yilutho ngoba yini? Ngoba ngiwutho. Ngoba nakho nje ngimile phambi kwakhe uyangibona, wayavele angiqede phambi kwakhe. Kodwa uNkulunkulu wathi akunjalo. Ungangabi yilutho kulo, kodwa kimina ngizobonga uNkulunkulu nje bazalwane ukuthi usithanda singathandeki, asenza abantu siyebona abantu. So uma ngabe sizobamba lolo thando, usho njalo umntwana wathi ngizwe isigaxa sothando. Ngike ngaya emncwabeni, uthe umphathi ohlela ngikhuluma ukuthanda kwami, ngizolibamba le. Ngike ngaya emncwabeni, kushone unkosikazi womfowethu enginelamayo ulamabili. Kulo mncwabo uhlelo nje bekuyinto nje khona kodwa ingamili kahle. Ebese kuthiwa-ke umfundisi akabhaliwa-ke umfundisi. Bese kusukuma kukhuluma ubaba, bekhona ibandla laseZayona, ngazi ukuthi ziphi-ke ziyahlukahlukana. Kodwa ngendlela akhulume ngayo lo baba uvele wahlala lelizwe lithi uJehova likhothiwe umboshoza olungileyo ubalekela kuye alondeke. Wayesethi lo baba, uma-ke ungalungile ubalekelaphi? Wahlala phansi. Kwaqhamuka umfana laphaya ekwayeni yeZayona. Wazothi umfana uJesu, inkosi uJesu uthe mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Wayesethi uma ungayazi indlela, uma sekunje usufile-ke usuyafa-ke manje indlela uyazi ushonaphi. Wathi awazi kwaqiniso ukuthi iqiniso lini, noma ungahlangana nomuntu akubuza ukuthi ubhekephi ngeke wazi ukuthi uyazi ngoba awuyazi nendlela, awulazi neqiniso. Wayehambela umfana wahlala phansi. Enhlizweni yami kwakhona ukuthi unendlela izwile. Ngezwa kwaba yilona izwi
elingaqedanga ngisho 5 minutes. Kwaba yilona izwi eligoqa nomncamo. Ngizobonga uNkulunkulu-ke bazalwane ukuthi siphiwe ithuba lokulalela, sesifundile. Ngifisa ukukhuluma nabantu abasha ukuthi ngizuba uMwela sethi la i-peer pressure yayikhona even dala. Babengahluleki. Angithi mzweli. Nimzweli wabuMwela sethi insizwa zasifuna ukunenza igozo. Nimzweli. Kwakuyi-peer pressure. Angithi sihluleka kanjani-ke manje bantu abasha? Ubhenza impela ubhenzela i-peer pressure. Uthi umngani wami uthi mina ngizofaka i-Nike. Ufake i-Nike nami ngifuna i-Nike. Sizofika ungayicela ukuyicela ekhaya. Ubakhombe ngendlungane. Uthi nje ngifuna i-Nike umngani wami bonke abangani bami. Peer pressure. Asingagobi. Inkosi uJesu ihambile endleleni. Ayizange igobele muntu. Angikhumbuli, mhlawumbe-ke akakafundi kahle izwi. Kodwa ngikhumbuli la wayelalela khona abafundi benze njengoba besho. Angikhumbuli futhi elalela uPilato ngomzuzu wokugcina enza njengoba besho. Kodwa kumele ukuthi sime sizazi ukuthi siyindlalifa zezulu. Sazi ukuthi thina sinolimo olihamba phambi kwethu. Ngazi mhlawumbe sengikhuluma isiZulu esibhekayo. Kodwa ulimo yilokho okuhamba phambili emfinweni akithi. Yilokho okuhamba phambili. Ukuze uma ngabe uthola umhlabathi ovundile, ugcile, ukhiphe elinye igatsha akithi. Ulimo. So uma ngabe ulimo lokuqala lwethu lungazange lwathintwa i-peer pressure. Asingathinteki. Nathi sinani sibadala sibangalo. I-peer pressure, ontanga yethu nathi bayazama ukusibonga. Kodwa-ke singavumi bazalwane, asingavumi. Ngiyangithanda-ke kakhulu ngoba nami ngithanda uJesu Kristu.